Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Simshayile izandla enkulunkulu. Shaya izandla kakhulu kunalokho. Thank you, Jesus. Moya ngcwele. Moya ngcwele. Yakuthanda. Yakuthanda. Siyakuthanda Nkosi. Siyakuthanda mdala wensuku. Siyakuthanda wena omile kuze kube phakade. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Siyakuthanda. Sithathathele lithuba. Sisho ukuthi siyakuthanda. Ushathala baba. Baba wathi namandla. Siyakuthanda. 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 Thank you, Jesus, Lord. We love you, Holy Spirit. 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 Oh, Shamaya. Izwamandla kaMoya Ngcwele. Thank you, Jesus. Bona izinhlo pheko yeboze osu Jesu abona izinhlo pheko kabona ushamaya Khulekani. Tala ungifanele iphithi baba. Mina ngithi bona izinhlo
Zuzeketemane, Zuzu, Eketemane, Dokoswango, Dokoswango, Nasanabona, Indomiso. Into eletha uNkulunkulu phakathi kwethu is worship. Alisho iBhayibheli ukuthi ingelosi ezulwini ziyamshumayeza. No, ithi iBhayibheli ziyamdumisa ubusuku nemini. Into enyakazisa uNkulunkulu ehlalweni indumiso. Uma uke wamdumisa, things are turn around. Khona izinto ezishintshayo endumisweni. Isekhona abantwana bayibona uPaul noSila lento bese etilongweni bathi siyakwazi ukushumayela thina futhi siyakwazi nokuthandazela abantu futhi siyakwazi nokudeclare, but this situation esibhekene nayo ayidingi senze lezo zinto, but sidinga sidumise, sidinga siphakamise udumo. When you worship God kunezinto ezenzakalayo ingakho hlabelelayo. And when the praises go up, His blessings come down. Uma simnika udumo yena wehlisa into zethu. Kwenzeka i-ascending and descending. Sikhuphula udumo yena khuphula idingo zakho. Sikhuphula udumo yena khuphula idingo zakho. Njengoba sikulala intande uyasazi izinto esidingayo, uyasazi idingo zethu, kodwa lalela lemithelo sambili ungahlangabezana nesidingo sakho namhlanje ngokwazi into yodwa. Worship God. Umudumisa yena wehlisa into zakho. Umudumisa yena wehlisa into zakho. Amandla asendumisweni. Uma simdumisa uSathane uphelela indawo, amadimoni aphelela indawo, ama-devil worshiper aphelela indawo. If you worship God, I feel the Spirit of God in this place. Shana mahana amandla egodlo, amandla egodlo ayahlakazeka uma kudunyiswa ngoba leli igama likamandla. Linamandla, linamandla. This name of Jesus, this name of Jesus, Ushamaya, this name, kwingozi uma udumisa lingekho kuwe. Angashumayela mhlawumbe ngafishana masengethandaza. Kwingozi ukudumisa leli gama ungalamukelanga. Yes Lord. Likhona bangcwele
ngoba kufika ikhathi zomzimba empilweni kodwa leli gama likuthwala bese abantu beyazi situation yakho bekubona uhamba uhlabelela uthi ngizomethamba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola ngezwi angisekeli impela bathi kanjani sazi ukuthi umsebenzi umphelele kanjani sazi ukuthi abazala kanabo yayi laligama linamandla yayi fundisa untuli yayizwa atmosphere ngishomela kunamhla kwelika moya usathana udiniwe but I will preach today like never before. The devil is alive. Ababoshiwe abasokhulula abavalelwe abasokhulula isidebe abaphile abasokhulula kwanamandla egama likaJesu hayi ngawo amandla kodwa ngamandla egama ngoba leli gama linamandla mina nginawo amandla but in the name igama la-operator ebusuku abantu belele lona lali liya-operator bafike bazogqiba izinto egcekeni lakile bafike bazogqiba imithi bathi akuphumelela umuntu bathi asophinde kuphumelela umuntu asophinde kushade umuntu asophinde kuhambe umuntu nangemoto lekhaya mfuthu ungiba abantu abaphethelele igama bafuna bafike banyathela kodwa kunyathela abantu abaronke kunyathela abantu bakaKristu ngoba lela uma navuswa kanye noKristu funana okwaphezulu ahlukile ama-altari ahlukile ama-altari i-altari labangcwele alifani namanye ama-altari lele lethu livutha umlilo ubusuku nemini usathane lemethwe alibuke ebusuku ulibona livutha umlilo bethu ufike emini livutha umlilo livutha njalo i-altari lasezulwini altari lasezulwini livutha njalo ingakho athi mangcwele thuma umlilo ongcwele mawuvuthe phakathi kwethu alelani baselwane angeke ukuzwe umnandi bokholwa ngaphandle ukuthi umamukele uJesu njengenkosi nomsindisi ngiyavuma mina ukuthi usesontweni wena ngiyavuma ukuthi unesikhundla esontweni lakho lalela kodwa uma uJesu engakafikeleli kuwe ithi iBhayibheli nokukholwa okungenamsebenzi kufile ku-useless phambi kaNkulunkulu masithi iBhayibheli akukho-ke nokumthokozisa ngaphandle kokukholwa babo leli gama linqoba izinto ezabulala abantu iminyaka wabuza uDavide mfundisi uNtuli mana khona ngikubingelela uDavide wemncane nikhona baselana endodeni ende esibulala abantu abaningi isathe indawo yonke kwavele kwaqhamuka umfana ophethe igama kwaqhamuka umfana ophethe igama give me plan ngicela uhambe nami mina khona nikhona baselana kwaqhamuka umfana omncane wathi uyakwenziwani umuntu oyobulala le ndoda kwathiwa lalela mfana wami sibulala sihlula amadoda amadala le ndoda wathi umfana ngithi mina uyonikezwani umuntu oyobulala le ndoda wathi umfana ngeke nginikeni ithuba bamthatha umfana wathi lalela mfana ngoba siyakuthanda sizothi kumbathisa ingubo wathi umfana okay ngoba i-spirit humbleness sibalulekile sometimes wehla umfana wathatha ingubo nisakhona bazala wayidog nikhona wathi uthatha iwalk kwasho ukuthi leta ayigqokile akusiyona yakhe ayi-otherazanga ezulwini ayinikezwanga amandla ezulwini lento wathi uthatha iwalk kwasho ukuthi lento le ayaziwa kweliphezulu wathi umfana lalelani bantu abadala hayi ngoba ngahloniphi kodwa bengicela ukurimuva lezi ngubo nisakhona bazalwane kodwa mfana kodwa uthembeni wemfana yini oyithembile
Bamanye umfana bamkhumula ingubo. Wathi ngenza into engiyazi. Wafela uyehla umfana wemfuleni. Wathi rikatapa haya saya maya dama. Rikatapa. Waya athari lakhe. Waya lala khona amandla. Waya lamukeliswa khona amandla. Wathatha amandla isihlalo. Wakhuphuka nawo. Wasetheni zakhe. Mabungezi etheni zakho. Uhamba wedwa. Sabona ngishumayelayo. Ngithatha ngishumayela ngayinto mina. Weza umfana. Wathi Goliath. Ngikutshela into le. Let me tell you something. Before abulala uGoliath, uDavide waqala wamshayelela ufakazi. Ningasali kimi ngizwa. Waqala njani? Wamshayelela ufakazi. Wena le ngike ngihlangana neBhele, ngitshela into le. Ngike nganqamana mina neBhele. Ngase-ke lalela uGoliath, ngase ngilenza leBhele. Ngase ngalibamba. Ngase ngidima. Mina ngitshela ngesithathu esithathu umhlaba wonke. Bathi mina ngihlangane naso ngimncane. Ngasibamba ngasithengu. Uthi ngaqhubeka nohambo lwami. Ngithema ngisethe ngisahamba nohambo lwami. Ngafika ngahlangana nani boselane nengonyama. Uthi ngavela futhi ngenza walalela weGoliath. Ngavela ngenza ngavela something engiyenza. I use the same method. Engisebenzise lapha. Ngavela ngaphinda ngahlangana nani. Ngaphinda futhi ngalena ngalibamba ngalena. Ngavela uGoliath wabona ukuthi no. This man, I have God. This man, I have God. Mina ngifuna utshela ikhofi ezimephe kwendlakini. Uthi lalelani wekhofi. Mina ngike ngadlula endaweni ethile. Namhlanje sengikhona. Mina ngike ngeke imithi. Namhlanje ngiyaphila. Sokhova egameni kaJesu. Hamba. Wathi Goliath. Kodwa mana. Wathi David kodwa ngizotshela something ngoGoliath. Noma kunjalo. Njengoba ngiza kuwe. Wena ngiyakubona ukuthi uphethe inkemba. Ngiyakubona futhi ukuthi uphethe ingqondo. Ngiyabona zonke ikhalo ephethe. Njengoba uza phezulu kwempilo yami. Njengoba uza phezulu komndeni wami. Njengoba uza phezulu kwesuccess yami. Njengoba uza phezulu kokufunda kwami nje. Ngiyayibona izinto eziphethe wena Goliath. Hayi ukuthi angiyiboni. But into emangaza abantu, into ephethe uDavide engabonakala. Wakubonakala yena, into ahamba naye engabonakala. Walalelanga ngikutshela ukuthi mina angizi kuwena ngihamba ngedwa ngiza negama. I'm confront you ngegama. Ngiyahluleka uma ngingedwa. But mangisa negama. Yilo elingenza ngikubheke. But mangingedwa ngiyastaba ukubheka. Kodwa mangisa negama, yilo elingenza ngiyime ebusuku, abanye belele ngithi umkhulu uSimakade. Yilo mangisa negama, yilo eqathaza ama-althari ukuthi ekhaya kaze kuphumelele umuntu. But mina ngisa negama. Yona into engiza nayo le igama. Ngaphandle kwegama anginawo amandla okukhomfa. Igama yile ngisa ngalo. Igama likaJehova Sebawothi, umnikazi wabantu owayekhona emandulo. Umhlaba ungakabi bikho, umhlaba ungakasekelwa, wayesekhona. Leli gama liphiwa amandla emhlabeni nasezulwini. Liyithemba labakholwayo, liyamupha oyathileyo amandla. Leli gama linamandla. Uza nani wena? Yini oza nayo? Unqotshwe nje uza nani? Abanqotshwa beza naleli gama. Umuzi ohlabela athi abakholwa kuye uJesu, athi bakhanyisa okwelanga. Uza nani wena? Yini oza nayo? David yabona lento kuphatha igama ngesandla. Yenza ukuthi ngelinye ilanga bekuphuce leli gama. Ngoba uliphethe ngani? Safunda isikole kwakuhlatshelwa ingoma. Ethi impilo yami yonke mayiphathwe nguwe baba wami. Athi ohlabela athi ngoba mayiphathwe yimi soduka. Ngizocela ngitshela ukuthi ngihamba kahle. Kanti angisahambi kahle.
Nisekhona bazalwane. Manje wayibona uNkulunkulu no lento yokuphatha ivangeli kanje ngeke isize. Ivangeli libe senhlizweni. Alibe senhlizweni mfethu ngiphi. Bethi bekwazi ukuthi mawuthi uyaphenduka umama umboni, bethi mawuthi uyaphenduka ubaba umboni, kodwa bekuthi ukuthi praise God. Bethi kanjani igama liqubuka ngaphakathi kuwe. Uma igama lingaphakathi kuwe, libulala izinto ezingaphakathi kuwe. Ingakho uDavide athi ngibonge uJehova mphefumulo wami, masethi konke okungaphakathi kimi, makubonge igama lakhe elingcwele. Umizwa kaNkulunkulu lifike lingena ngaphakathi, lifike libulale zonke izinto engaphakathi engalunganga. Libulale inzondo, libulale depression, libulale everything engalunganga. Leli gama likhala kunenkemba zonke. Uma lifike liyasika hlangothi zombili, amadimoni namandla bomnyama awabi nawo amandla uma siphethe leli gama. Kungakubi mangawa leli ntente leli gama ungaliphethe. Kungakubi ukuthi usuphume kangaka washaya ithomo kangaka uphinde uphume futhi ugqilazwe omamtsotso ebusukulele. Abantu mabefika mani bethi bafika omamtsotso bethunyiwe bevele befike umbhedo wakho ukhava umlilo. But no, what's happening now? What's happening? Sithe siyafika sijwayele ukufika simthole. Kodwa manje sithe sithi hayi mina ngiyezwa sathi nenyanga njengoba ngijumela. Ngithema ngithi siyafika kukhona ingelosi. Ethi uyafika ngomsombuluko afike kuyingelosi ezimile. Nikhona bazalwane. Ethi uyafika ngolesibili afike amalanga bomlilo. Oh, siyami nikhona bangcwele. Ethi uyafika ngolesithathu afike usimakade uqobo lwakhe. Athi sikwazi ukumthola. Besikade simthola. Kodwa sisakwazi. Of alcohol. Esibamba abantu abasha. Spirit of alcohol. Abantu sebephuza badlula abantu abadala. Abantu sebephuza basenanhlonipho. Ukhamba sebeliphaka luphakanyiswa umkhulu wakhe wangakubo athatha umkhulu wakhe anikeze yena emncane. Abasena mahloni abantu. Kodwa uma kufika leli igama. Angifuni ukufika ekutheni sekuphuza ngisho abesifazane. Even nabo abasindisiweyo sebeyaphuza nje abanankinga bephinde futhi bebuye bezodumisa uNkulunkulu kade beyidakele akusenankinga mase nithi nifuna ukubona inkazimulo ngeke inkazimulo kaNkulunkulu ayehli noma kanjani abantu abasena mahloni and abantu uNkulunkulu uzobhubhisa isizwe Jesu loyo. Abantu abasela mahloni, abantu abasela sabe ivangeli, abasebenza noma ngabe yini noma ngasiphi isikhathi bejike bezobamba le. And nine days noma ngesikhathi uhlabelelo uspread umoya sizokwandeleza idakwe ebandleni kanti kuma idakwa la. Nabazalwana abakholwa from January ngoDisemba bakholwa. Abasekho 626 ngoDisemba manje. Ngoba abazalwane bathi mina ngintshela ngento engiyaziyo mina ngale show. Ngintshela ngento engiyaziyo mina. Eshow sakwazi hlela inkonzo ka6 to 12. Bazophuma ngo10. Abazalwane sabangena umqondo ukuthi sifuna ukuhloliswa unyona nomndeni wethu ithatha blonto. Uthatha blonto le. Muphi umndeni futhi? Hallelujah. Kanti muphi wakho umndeni wena? Abantu uNkulunkulu waphunyula engozini ethi yahamba ihlaka ihlangana nemoto uNkulunkulu adedisa ikhaya athi agula abanjwe ekhaya cishe ukufa kodwa udecide ukuthi ngoDisemba kusaba ukushumana ngendlela usapho esikhundla saba abantu ngoDisemba bafele behlale phansi bethi ubuka uNkulunkulu ngoJanuwari. Hayi ngoba ngingcono. Khona abantu bebengcono nje. Kodwa uNkulunkulu wethu sihamba phezu kwabo namhlanje. Kodwa mina ngonile ngakho konke. Kodwa uNkulunkulu akasinikele imizimba yethu kuye. Letho yokukhola umzimba esingayinikelile ingozi. Abantu bangena insindiso enganikelile umzimba.
The Bible, if the Son of Man sets you free, you will be free indeed. Most people are free, but not indeed. Lento yokuthi indeed isho umahluko, ithi difference. If the difference ingekho phakathi kwekholo nomuntu ongasilona ikholo, kufuneka ukuthi makhamba intombazana emall kuthiwa yes siyayibona kodwa ayabonakele isindisiwe le. Uqhamuka phambi kwabantu ongabazi bathi hayi noma singathiwa asimazi kodwa lo umntwana kaNkulunkulu lo. Babona your behavior, babona ukukhuluma manje abantu basindisiwe bakhuluma nenhlamba bona basindisiwe futhi. Sebefana nabo bonke abantu abangasindisiwanga. Hayi nyangeni noma sebesindisiwe. Agaba besindisiwe. Bana madoda abo nje bona abambe ngemithi bathi le eyami le. Before ngize la ngiqala down ngangena kwesinye isitolo labanye osishele bahlekela besisebe sengizekho la laba zolwane phela ufunda isikumethe angibeke letho le abantu abangenze ngathi mabesendiswa bakwazi ubona abantu abahle ungayenzi lonto le ungayenzi lonto le wenza ngathi manje wena usabona wenza umuntu muhle umuntu mayemuhle muhle. Phela insindiso le senza sangabona mina futhi inkosi yami ngifunqa amanga mawumuhle nje ngiyathi ngasho ngihamba nomfundisi ubaba Mthimkhulu umfundisi sedlule emona ethi Mthimkhulu uma ngemoto nayo into vehle wahleka uMthimkhulu ngathi ngiyadlala phongala ngangizama ukumkhombisa ukuthi hayi ngoba ngisindisa mangisindiswa angisabo umuntu mahlela amantombazana uma ngena adayisa la adayisa izinto uma ngena athenge sabona bhuti ukuthi mina yabusisula athi ngiyabanikeza ukuthi ngilokhu ngiqhasha noma la mathi ngiyama nje ngilayela isisuthi akhuluma ukuthi unjani ukuthi ngana ngaphi wasethawu kuyadayisa la lezi zinto lezi ezokuthi uma ugeza ube muhle nje uthandeke. Okay, it's fine. Omunye mama futhi wangitshela sesejwayelana wathi mfana wami ugeza ngamanzi odwa akekho ubona umdala angathi ugeza ngamanzi odwa. Ngathi kule ntombazana manje wesisi mawubheka nje mina ngithandeki mina wena ke nje wena ngithandi mina. So there's kwafika kanti lesi sitolo khona mfana ngasemakhaya wathi hayi sindisiwe lo mfundisi akayisebenzisi lezi zinto lezi. Nikhona bazalwane abantu mabakwazi uma indawo yangakini ungakayidli musufuna ukuzodla indawo yala kuphi le ndawo obanjeni ufuna uzoduma obanjeni kini ungaziwa funeka ukuthi makukhona umuntu ogulayo kini ngakini kuthiwa okay lungile sesile enyangeni sathi nabathanda but khona umfana walapha kangena ngesilandeni yena uthi ufika ubuthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uqotshwe onke amademoni awahamba in the mighty name of Jesus. Kuthiwa siyabonga mntanami uphuma uhamba the name of Jesus. Uma ungenalo leli gama uyofa ubulawa ufe sekungafika isikhathi ubulawa amademoni ubulawa idepression ithi depression ihenge ngoba usenabazali wena ihenge ngoba uphumeleli wena lalela hamba zolwazi uma singakayi thuneni izinto isengenzeka kodwa leli gama yile linamandla phezulu yonke imimoya uma singesapha ukukhola sokuyifashion manje ukukhola sokuyifa bonke abantu abathi manje sindisiwe asifingeleleni kulezi inkinzo kaKristu Jesu sifingelele kuKristu Jesu lapho engizofunda khona engizofunda izenzo ngivumela ngihlonipha bazalwane sesule ngamakhona imali zonke. Hallelujah. Bese ufuna incwadi yezenzo ufundisa ungeni
ke player ngazi noma sengihamba mawala ngoba sifuna uthandaza. Hallelujah. Sifunda ngoPetro benoJohane ekhuphuka bayothela ethempelini. Kanti kuno wesilisa ohleli ngasemnyango ogama layo kuthiwa omuhle. Kuthiwa ke lo muntu wesilisa yayiyodwa nje inkinga yakhe. Ukuthi wayephila ngempilo yokusenjani yokucela. Futhi okwesibili wayeyini wayesishosha. Nisokhona bazalwane. Into yakhe iyodwa nje ayihlala la. Uma kudlula abantu beshiya isinto besidla isinkwe namhlanje siphele. Kudlula abanye beshiya ubhatata bekudla. Khona amadoda asezulwini. Alokho akhuphuka njalo eyothandaza. Ekhuphuka njalo eyothandaza. Ekhuphuka njalo agcwele amandla kaNkulunkulu. Nisakhona bazalwane. Ngoba ukukhuphuka uyothandaza kunezinto esehla nazo entabeni ngiba. Into abakwenza ukuthi uma bekubona ngiba namhlanje udumisa bephinde bekubona futhi nangelinye ilanga udumisa ngamandla futhi njabula. Bathi unjabulo wenza ngani? Usuke ngesikhathi bengaboni usuke usentabeni wena. Uma wehla entabeni awehli wedwa wehla nezulu. Nisakhona bangcwele. Uma ufika phambi kwabantu kube khona izinto abanikeza something new abangayazi. Nisakhona bangcwele. Now lithi iBhayibheli le ndoda le yayihlele phambi komnyango okuthiwa omuhle. Hallelujah. Ngamazwi ehleli nje phambi kwawo umnyango wenkonzo umfundisi uNtuli. Isidumiso iqubuka phakathi. Kusho ukuthi yini? Iwunyongo. Futhi iphila ngani? Iphila ngocela. Nisakhona bazalwane. Wahlangana nayo kwavela kufika amadoda kaNkulunkulu. Afika edlulela nje amadoda kaNkulunkulu. Nikhona bangcwele. Athi mayedlulela nje. Asifuni yenza njengenjwayelo. Yaqhubeka nokucela. Ngathi khona abantu abangacela namhlanje. Khona abantu abazophuma kukhona into abayiphethe namhlanje. Khona abantu abazophuma kukhona amakeji abaphume kuwe namhlanje. Abanye bangena basala nje amakeji abangawazi. Akhulunywa phambili bajike abantu bafa. Kodwa namhlanje bazokhululwa kuwo egameni likaJesu. Yaqhubeka nokucela le ndoda. Nikhona bangcwele. Yathi umicela bathi amadoda kaNkulunkulu mananga wo. Asinakho lokho kufunayo. Igolide nesiliva kutshani. But khona into sokunikeza yona. Let us sokunikeza yona izokusustain from now. Yayihleli ngahamba. Bavele bakhuluma into eyodwa. Amadoda kaNkulunkulu. Ngoba uma sekufika amadoda esezulwini kuba nomahluko. We. Yabona njengoba kumlela itende la inkulu indaba eyenzakalayo. Wena ungabona ngathi sidathe kuphela. Kwelika moya kunezinto eziphindiswayo. Kunemndeni efuneka izinto njengamanje. Kunabantu abazokufanele itende kuthiwa kade wayifaka le-CV siyakufonela phuthuma. uNkulunkulu kunala uxhumana ingelosi shu ingelosi kunezinto ezenzayo njengamanje zishintsha amasivi angaphansi siwabuyisa ngaphezulu. Zonke izinto ezivalelwe zilatha izinto ezikude nathi ziletha kithi by fire, by force, by fire, by force. Izinto zethu ezilahlekile ziyabuya egameni likaJesu. Devil, like it or not, siyajabula makumele sijabule, siyaphumelela makumele siphumelele. Never like it or not. Sikunikeza igama, sikunikeza amandla segameni likaJesu. Ngakho sukuma uhambe. Afeli igama lenza amandla alo. Asuke behambeni igama lasala la operator. Ngoba igama likaJesu lizo operator phezu komndeni wakho. Bese beyibuza ukuthi kwenzakaleni. Bekuzuvuka phakathi nobusuku. Bekuzukhala inyembezi. Uthi akaze ngimbono njengawo. Akaze ngimbono ofana nawo. Bazokubona uvuka. Basikahle kini ukuthi nihlala kandlwana
akaze kulunge lutho kodwa bebona izinto usimakade kube khona izinto ayishanelayo bebona umuzi uvuka kanti leli gama selikhona ngoba leli gama uma selikhona lenza umahluko alifiki isimo sifane nakali uma selifikile isimo siyashintsha uyayazi nawe impilo yakho babengakurecognize abantu mhla wahlangana naleli gama uhlonishwa ngithi abadala ngisinduna zangakini uma uqhamuka ziyakusalutha ayisaluthi wena sibona igama wena ngokwakho uyazazi ngaba uhlabeleli wena ngokwakho uyazazi ngaba uthandazi wena ngokwebhekgraundi yakho funa aba yikho into oyenzayo wena usimo sakini funa aba wena yikho into oyenzayo kodwa khona ubonakala namhlanje umuntu ongcono ngenxa yegama leli gama lingakushintana namhlanje lingayishintsha ibhekgraundi yakho namhlanje khona umuntu othi mina ngizazi ngiphelelani angizazi mina ngiphelelani ziningi izinto ezempilweni yami noma ngithi ngiyacabanga ngasi but let me tell you something wonke umuntu emhlabeni ukhona ngesizathu noma ngabe wafika nge-rape kodwa ukhona ngesizathu haleluya ukhona ngani bazalwane concentrate kumina ukhona ngani bazalwane ngesizathu ula for the reason uNkulunkulu unamandla okushintsha zonke izinto in your life unamandla usumanga ula ngesizathu anandaba bathina abantu bathulapha ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa ukubilayo naloyo akholwa yiyo angaphuphi kodwa abe nokuphila okuphakathi enendaba ukuthi kwenzakalani empilweni yakho but amandla kaNkulunkulu akhona namhlanje to set your life free the power of God simele ngenyawo zethu
empilweni zethu. Kwesangana ngathi uthule. Kwesangana ngathi uyisahluleke. Kanti khona into eyenzakalayo. Mashana maya. Ungithandile. Noma ngathula. Akusithi lutho. Ungithandile. Bona bantu impilo zabe guqula namhlanje. Ngibona isuswa kulela vele siya kwenyina vele. Ngibona bakhishwa amaketangeni bomnyama. Baphuma chu. Siyabalanda. Siyabalanda. Emlangeni wasitha. Siyabalanda. Izithi sonke esezulwini manje. Ibona abantu basezulwini la. Rikata papa. Yo. What's the game? Khona amandla khona endlini. Khona amandla khona endlini. Lamandla wazela abantu abangakholwa kuphela. Namvula le izele labantu abasindisiwe. Open your heart. I feel the rain. Abanye bazosuswa kwenye level. Baya kwenye level. I feel the rain. Just open your heart. Shapata. Rikata. Shata. Pray until you feel something. Pray until you feel the hand of God touching you. Tadasa. Nagamanda. Nagukulu. Tunaligata. New tongues. Shimanda.